wena odlela uqinisile lento oyishoyo. Zinyama ikoloto kuleya ndawo. Zikona konke, yikho besijaha ngazo nje. Zinyama. Zibenza babe nezinto ekubeni kade bengenalutho. Let us put this into perspective a little bit. Ake ngithi nangu ugovernment wenza ama-government bonds. Lento ekuthiwa ama-government bonds. Bese ethatha imali yakhe ayifaka kulama bank lawa esiwaziyo nje. Ayifake lapha imali yakhe. Angithi umthetho uthi abakwazi phethe uhulumeni mayeboleka u5 billion bona sebezogcina u5 billion ebank kanjalo nje. I-frictional reserve system ithi ababolekise ngo97.5% begcine u2.5%. Yabo, uma bona bezohluleka ukugcina u2.5% walemali lelo 5 billion lo uzomela sebeyanikezwa manje ithuba lokuthi abayihambise lapha eReserve Bank lo mali bethole ngayo interest. Sekukhonto njalo. Right. Uhulumeni seyifaka la le mali 5 billion bona sebethengela umuntu umuzi ngemali akungeyona yabo. Sebethi lo muzi mawuhluleka ukukhokhela siyawudla. Hawu sebezoba nomuzi bona. Yes. Kade bengenamali njalo sebezoba nomuzi. Yezo ngemali engeyona yabo. Wow. Azikomnandi uba yibona. Sebezodla imoto zabantu ngama deposits abantu njalo. Uyezwa. Uyayizwa lonto. I just want us to put this into perspective nje a little bit. Bona futhi bayaboleka lapha ya. Laba bakhanda imali out of nothing. Yababo? Bakhanda imali out of nothing. Bathola izinto out of nothing. Yes. Angifuni ukuchaza uma sebeqeda ukudla lo muzi bazobe sebenzani. Hey. Buka phela. Angithi uyazi ukuthi mina ngifuna mfethu ukuthi wazi before ngichazele lento engizokuchazela yona. Ngifuna wazi ukuthi mfethu igame le. There's nothing wrong about igame. Igame vele game inama losers inama winners. Yes. Igame inama rules. Mina into engilwa nayo ukuthi wena ungatshelwa ama rules egame. Ayilokho ke ngiyanqaba ke. Ngiyala. Awumthetho awuvumi ngiyala. Ngiyaphika. Kumele wazi ngama rules egame nawe. Ngeke mfana ngamani ungishaye. Mina ngizokutshela nje ukuthi lokhu ngiyakwazi. Khona uzoyidlala le game wazi. Yabo. Uyidlale wazi igame nansi igame imani is a game. Yiko ngizodalula nje ezinye izinto nami engizaziyo. Yabo, money is a game. And you gotta have money. People are using, or businessmen, they are using leverage, excess bank abanayo, leverage ukuthi babhaya ama assets be increase ama profit margins abo using imali yase bank. Ayakho umuntu owaba wealthy ngemali yakhe, yabo. So kwamukele lokho ukuthi okay. Kodwa manje le working class ivele ithatha leverage le nayo yama excess ebank yama loan ihambe yokwakha ama debt abhekayo. Yabo, lento ekuthiwa i-bad debt. Athi uthenga imoto ayibize ngeasset kodwa ingamngenisela imali. Yena ukuba ne-leverage umuntu oyi-working class, ukuba ne-leverage ne-access kuma-loans lawo, ukusebenzisa against yena. Yabo, wayengcono engasebenzi. Yabo, mase sebenza useworse ngobani ube ne-access entweni eyingozi kuyena. Wane excess wayisebenzisa against yena. Wayithola se-indebted. Thothi uhamba ngayo imoto nje kodwa nje hlulwa yiwona nje upetrol, uhlulwa into ezithile wakuyashona le kushona le. Yabo. Igame, kwazi lokho ukuthi igame. Bese bahleka abantu bethi, uthenga imoto eyi-second hand. Ngoba kufune kume nokhiye laphana uthi. Kufune kume nokhiye nathi sakwenza. And it's very good. It's nice, guys. It's very, very nice. But you must know what is it that you are doing. You must know ukuthi there's another way of doing things. But vele kuya ngokuthi ufunani empilweni. Yabo, ngeke sesishayile umthetho. But basuke uNkulunkulu besho ukuthi laba sibabambe kahle showcase. Lo ubengenza lokhu nalokhu but decided to do things this way. Le moto le ibi u200,000 thina somdayisela yona ngo450,000. Akayibheki cost of ownership yena, ubheka ukuthi yena ukhokha njalo ngenyanga, and that is the tax of being poor, 250,000 extra.
that's a game of money. Mayiphuma lapha la eminyango le moto ayithengile, hey, ivalue ka 20,000 ayisekho, gone, ayisewona lo 200,000, iso 180 iphuma nje la. Yes, mina ngiyithenga kuyena, ngiyithenga seqede ngisho ukuyikhokhela. I-depreciation uyena oyikhokhelayo yonke leminyaka le, uyena okhokhela i-depreciation yonke leminyaka. Who is the one? Thina sesiyithola second hand nje. This one has suffered. In fact, imoto endala ke iyona ke imoto esiziprovile ukuthi is able to do things. Imoto mihamba nje, yabo. Iya la ufuna khona. Ayibheke cost of ownership. Ya umuntu ozoba wealthy nomuntu ongekaze abe wealthy indlela yokucabanga ayifani. And akufuneka ukuthi beze ba debate ngoba kufana nokuthi ugrade 12 ufuna ukukhuluma no grade 1 ngeke beze bevumelana, yabo. Ngoba lo ufuna ukubukwa une conspicuous spending, lo uyazi ukuthi akufuneka trade lokho i-financial wealth ayilokhu nje ayisubstitute nge-personal wealth, yabo. I mean nge-personal bani nakulokho kwe-social strata kubunokubukwa, uyazi ukuthi yena ukubukwa ayi. Nansi yenye into futhi ngifuna ukutshela yona, ile yokuthi uma ngabe kunomthetho lapha kwi-National Credit bani, National Credit Regulator, National Credit Act, kodwa khona la kwezezimali hamba uyibhekela nawe isikweletu after isikhathi esithile, 3 years, 5 years, kunento enjalo kuthiwa senziwa kanjani, siya yilaphi prescription, siba under prescription. Ukusho ukuthi wena awuzange uzusho ukuthi uzosikhokha lesikweletu for 3 years, awutholakalanga nje uvuma ukuthi uzosikhokha, so kumele sibe under prescription leso sikweletu leso, and abakwazi ukuthi lo, yabo, lo bebexhala la esilo sivukile, kumele sithi nje 3 years 5 years kuya ukuthi singakanani leso sikweletu leso, kucategorize kunomthetho onjalo, siyasuka buwazi lokho, yabo. Indaba awukazi futhi uboshwe ukuthi uyahluleka ukukhokhela ibank noma uyahluleka ukukhokha imali oyithathile ebank, awuboshwe lapho, uboshelwe leyo nto. Why? Ingoba vele yona bekuyi-witchcraft vele kwayona le ekuqaleni ukuthi bafuna ukuthatha imali engaka kuwena. Bekuyi-witchcraft, indaba ungaboshelwa lezo zinto. Why isikweletu sisuke emva kwa 3 years nasemva kwa 5 years? Angithi vele kusuke kubonakalile vele ukuthi bekudlalwa ngawe la. Vele bekudlalwa ngawe la. Yabo, indaba ungaboshwa. Waphela usungavela uthatha imali bese uyayeka ukuyikhokha. Awuyithi lo muntu ngaleyo nto. Kunomthetho, in fact umthetho uthi ayisuke leyo mali after some time, ayisuke kuwena. Asisuke leso sikweletu egameni lakho. Lo nto ikutshela ukuthini ke? Ikutshela ukuthi vele bekuyi-witchcraft. I-interest iqhamukapi? Iqhamukapi i-interest? Iqhamukapi? Now you want to get money more than the money you have given me. Izoqhamuka ngoba kwakona vele in the system, la kwi-system ayizange izikhishwe imali ye-interest, kuthiwa lena ke ye-interest. Cha, ayikazikhishwe. Nale ye-interest kusuke kuthiwa i-loan nayo. Iqhamukapi pho imali ye-interest? I-scam. Ischem. Ibhank belithathaphi imali yona? Njengoba selizo-own umuzi nje, selizo-own imali elidlile, belithathaphi imali? Futhi uzubona ischem esikhulu. Imoto uma iphuma la, si-drop i-value njalo. Si-drop i-value enkulu. Ischem yonke le nto le. O-interest, o-depreciation, ischem yonke le nto le. Ngoba yonke le nto psychological. That is why uma sesenze accounting sithi depreciation is a non-cash item, yabo. Ne-interest sibuyisela back kwi-cash flow nje, sibuyisela back thina kwi-net profit, i-depreciation nelokhu ngani ne-interest expense sibuyisela back lezo zinto. Those are non-cash items. They are the concept nje, yabo. Mfethu yabo, ungazi la emkhakheni wezeyimali, ungazi, hey, ungafuni ukuvula amehlo, wenza personal finance, ufunde ubuke, hey, yodla sebedlile. It's never too late. Nathi we did mistakes, but manje sesibonile. Umuntu uzokubuza athi akushintshe uzakhuluma ngaka wealthy. Angikho wealthy kodwa ngiwealthy futhi at the same time.